Hayi bo, Tommy bese nayini MC Bheketwane. Lutho bese ngenayo mkazi. Cha ukuthi ngiyacabanga lapho zinangula yenze MC yamazi. Una MC. Oh, let's come in here, friend. Good morning, guys. Hello. Awusika, uvala phela, uvala. Proposal lapha phela ngicabanga manje lethu. Yeah. Asinaphi MC Bheketwane bizingani? Etwana zishave. Ziyasha esibayeni eFLS khona basiba ufana festival event. Festival. Lazize ngawo. Ayibuye. Hawu. Kanjani uMC uthome kangaka wena? Ayibo mathi. How uyaganga. Kanjalo nje. Kanjalo. Oh, this super epic guy say. Sikulethele inkosi. Ngathi buwaso Yo, Sikulethele inkosi. Yabona nje la cup yakho ngakisibuzo sakho lana. Uvala phela nje ngiyakuchazela uvala. Nayi outfit yakho yosuku hlaka date. Siyakhala. Akhule ngizophula lapha ngengizobenzisa khona. So isibayini eFNS Corner House on December from 6 to 6. Yeah. I know zobe ngikhona. Sizotshena abangazi ne. Right. Yabonga kakhulu Amaphitha atholakala njalo kithi nase. Quadri tickets. Right, thank you.